usufikile ngisacela ukunikhombisa ukuthi senziwa kanjani isinkwa sommbila. Sifike sithathe ummbila siwuchube sikhiphe amakhasi ukuze sizokhona ukuwuxhoza kahle. Njengoba kade ngishilo ukuthi umbila esiwusebenzisayo nesenza isinkwa sommbila kumele kube umbila othambile. Ngiyabo umbila uthambile, umbila esiwusebenzisa. Senza kanjena ke nese siwuxhoza. Abanye bawurobha ke benze kanje. Kodwa indlela erobha ngathi yona esheshayo. Into engabuye ikulimazeke kurobheni ukuthi ubuyushaye nehlezana yabo, kanti nowenza kahle ungawurobhi ukha kahle ihlezana lingabuyi. Njengoba nibona ke nani la, leli ilitshe lokugayela, lokhu imbokodo yokugaya. Njengoba ngiwasha leli litshe lokugayela, sengenzelwa ukuthi mase sesigaya ummbila esizokwenza ngawo isinkwa sethu esibizwa ngokuthi isinkwa sommbila, sibe sesihlanzekile. Amashiwele shiwe, amashiwele. Njengamanje sizokweca ummbila esizokwenza ngawo isinkwa sommbila. Sizokweca lo mbila uze ube inhlanga. Lolo mama intombizala ayamabilazo, lo abheka ubuhle bazo. Lolo mama intombizala